kulindeleke izinkumbi kowe-Inkatha Freedom Party. Iqembu le-Inkatha Freedom Party kulindeleke ukuthi namhlanje ibe nengqungquthela yalo isiyanqoba eMhlathuze Richards Bay, enyakatho yeKwaZulu-Natal. Lokhu kuza njengoba amaqembu esonga impelasonto yokugcina yokukhankasa ngaphambi kokhetho lwangamhla zingama-29 kuNhlaba. Umengameli we-IFP, uMnuz Velenkosi Mhlabesi, uzokhuluma namalungu eqembu nabalandeli bakhe. I-IFP ingelinye lamaqembu akha umqulu wamaqembu amaningi. Lokhu kubandakanya i-Democratic Alliance, Action SA namanye amaqembu amancane. Khona manjalo, leli qembu liphathe i-KZN kwaze kwaba ngo-2004 lapho ubuholi bushintshela ku-African National Congress. Okhethweni lukazwelonke lango-2019, i-IFP yathola amavoti angu-3.38% alingana nezihlalo ezingu-14 ePhalamende likazwelonke. Lokhu kuzophinde kube ukhetho lokuqala lwe-IFP ngaphandle komholi wayo owayisungula nongasekho emhlabeni uMntwana uMangosuthu Buthelezi. uMangosuthu udlule emhlabeni ngoSepthemba 2023. Izindaba zangalesi sikhathi ubuzethulelwa uNothika Maphumulo. Inkanyezi News. Stay connected, stay informed.